Lezigeza indaba zo-1K ZNTV uyifundela uSamukeliso kaNqulunga angikubingelele ke mbukeli nazi ihamba phambili osukwini namhlanje. Kubulawe ikhansela le-ANC eMandeni lihlehlile labasolwa ngokubulala abagqibe owesilisa kanti lihlukuke kuqothwa umndeni eMgungundlovu. Uchazwe njengekhansela ebelizimisele emsebenzini walo womphakathi ukhansela wakwa 18 eMandeni usenza kwenzeke ephendukani Mabhida akawudutshulwe wabulawa abantu abangaziwa bemhlaseleke ekhaya kubo emhambume eMandeni izolo ebusuku kulesigameko okudubuleke nodade wabo olela impilo yakhe esibhedlela. Somlomo wamasipala eMandeni uphindile Sishi uthi njengomasipala balahlekelwe umholo beshabasheki somphakathi. Usenza kwenzeke Mabhida ube yikhansela kuward 18 eMandeni uhlasela abantu abangaziwa egcekeni kubo abaqale bazivuzisa okuthile maqede bamdubula kulesi sigameko kudubuleke nodade wabo osesibhedlela kanti naye ushoneleke esibhedlela. Umndeni uthi usathukile emva kwalesi sigameko. Inkathi kwenzeka isigameko senzekele la egcekeni isigameko ube esendlini ekamerweni nje lakhe udade wethu naye esekamerweni lakhe. So zange lezi insizwa zimcele kusisi then usisi wayesethumela ingane ukuthi ayimbize yambiza ke ingane waphuma wayeseyabuza nginisiza ngani madoda abese yambingelela nje umntwana ngoba ubekhona wathi uyandoda emva kwaloko abese yamdedela ngenhlamvu. Usisi wayeseyamgxumela lo yedwa ngoba bebabili wambamba ke mayimbamba wayeseyaphenduka lo munye ube free wayeseyamdubula kusisi walimala kanjalo baqale bamake nje lapha qamama izingane zakhala base bayiwonisha ukuthi zingabanga umsindo kwama ibanga umsindo bazoyidubula nazo. So zathula ke ingane up until ba disappear then zasezea memeza ingane kamakhelwane bafika komakhelwane bakwazi ukusiza bamphuthumise esibhedlela. Usomlomo wamasipala eMandeni uphindile Sishi uthi baqhamuke ingozi ngeqwantwala ngokubulawa ngesihluku ekhansela ebelusebenzela ngokusikhandla kumphakathi walo. Ukwazile ukuthi asebenzisane nomphakathi wakhe esimeni bengakaze ngiyithola ikhalo zokuthi akakwazi ukusebenza noma uyahluleka umsebenzi wecouncil ebekwenza konke okufanele akwenze. Ingqondo yami nje ibhlungu ngoba kushuthi ukufa komuntu akukhulumi. Izolo besine LTT ebihleli ubekhona ukube bengazile ukuthi uThixo uzomthatha mhlawumbe ngabe ngimfihlile noma ngabe ngimbukile ngavalelisa kodwa ngikwazanga. Ngisho ngoba njoba ngimla egcekeni kubo ubela uthelile kunomhlangano okufanele uhlale ngo5 ntambama. Umphakathi wakhe ongesezukwazi ukuthi awuhlalise cabanga ngobe kumhlangana azokhuluma ngawo ngobugebengu kanti bayamhlelela ukuthi lezo igebengu zizobulala yena. Usishi uchaze isigameko sokubulawa kwamakhansela njengesihlava kesibi uthi unethemba lokuthi abenzi bobubi bazobhekana nengalo yomthetho. Kuyisihlava esibi sona okwenzekile la eMandeni noma kungenzeki njalo kokwesibili kwenzeka ngekuleya council kwawe washona ukhansela waseWood 5 naye shone ngakho ukuthi adutshulwe akujwayelekile kodwa ngifuna ukusho ukuthi ebese kubonile yena njengomholi walendawo kusho ukuthi ubonile ukuthi kukhona ubugebengu. Angifuni ukuhambela phambili abomthetho ngoba kusaphenywa kuzocaca ukuthi ubugebengu bendawo noma itarget ibikiyena njengokhansela. Amaphoyisa ayaphenya imbanga lesigameko ezindabeni ze1K ZNTV kuba iNkosi Mthembu eMandeni. Zizofaka ngokwahlukana izicelo zebhayili zabasolwa ababosheleke icala lokubulala uNkosikhona Vilakazi maqedane ke baphosa isidumbu sakhe endlini yangasese eWumkoti. Lokhu kuza ngemuva kokuba kuvele ukuthi ke omunye wabasolwa uxine ukugulwa futhi kakwaziwa uyolula manene laba bekulindeleke befaka isicelo sabo sebhayili namuhla enkantolo yeMantshi yaseNdwedwe. Uhlehlele iviki elizayo ukuthi ke umsolwa oyedwa kwababili afake isicelo sakhe sebhayili njengoba ke inkantolo yeMantshi yaseNdwedwe inqumeke ukuba ke zihlukaniswe kwazise omunye ke umsolwa kuvele ke ukuthi ugula kakhulu. Laba kuzokhumuleka ke ukuthi basolwa noma ke baboshwa ngemumva ke kokubulawa kowesilisa bamngcwaba ke etoilet lomgodi endaweni yaseMolokohlo eNdwedwe. Ilungu lomndeni liveze ukuthi ke bayafisa ukuthi ke inkantolo ingabadedeli laba. Simndeni waVilakazi okwamanje ngendlela umbuso olibambe ngayo icala siyaculiseka and siyaqonda futhi ukuthi
procedural vele kufanele ukuthi abasolwa basifaka isicelo sebail kodwa ke uaccused number 2 akaphilile akekho uyena wenza ama delays enkantolo cha asikho happy ngokugula kwakhe ngoba siyafisa ukuthi abuye azosho ukuthi bambulelelana uNkosikhona siyafisa ukwazi so bebambisene bobabili so ke asifisa nje ukuthi engathi ngalulama ukuze abuye azositshela sizwe la enkantolo ukuthi bambulalelane umfana wasekhaya uzokhumbuleka ukuthi ngasekupheleni konyaka owedlule iziko lezindaba labika kabanzi ngalolu daba lapho kwakuyombiwa isidumbu sikaNkosinathi wakwaVilakazi owayekadeke edukile kwavela ke ukuthi ke lona wesilisa wagcina ke ukubonwa elandelwa ke omunye wabasolwa ngesikhathi kuqhubeka ke ukulalelwa kwaleli cala namuhla ummeli ke wamsolwa wesibili uvezile ke noma ke ufake isicelo sokuthi iclient lakhe lithole ke amakhophi estatement okuthiwa ke savuma khona icala kepha ke lokhu kunqatshiwe imantshi ilungu lomndeni lalona ewabulawa bathi ke beumphakathi baphephile njengoba ke laba baboshwa isimo kushaya umoya abantu bayihambela kahle ebusuku baphephile bazizwa bephephile abantu kanti uvalo bebehlele phezulu kwalo njoba bese ngaphakathi nje lwehlile so nezigameko nje zokubulawa kwabantu nezigameko zokuthi sekubanjwe inkunzi zehle kakhulu abantu bakhululekile umphakathi ukhululekile ingakho nje uze wenza into ezincwadi nawo uthumela la enkantolo ukuthi bangalinge badedelwe ngoba abaphephile isimo nje kunozinzo kunokuthula nje selokhu nje kwadlula uAugust kwakuboshwa abasolwe namanje ngasekhaya kunokuthula cha amaphoyisa sibambisene nawo kakhulu ngemumva kokuthi ke laba bafake izicelo zabo zebail leli cala kulendeleke ke ubake lithuthe kulenkantolo lifudukele ke kweyaseThekwini njengoba ke lesigaba sesithupha nokusho ukuthi ke lifola ngaphansi noma ke lingena ngaphansi kwamacala abucayi eindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngisendwedwe Umndeni wakaNtshali ngonyameni emangweni Mgungundlovu ushoneleke yamalunga amathathu uthi ke usovalweni njengoba kabasolwa bathatha umakhala ekhukhwini wamufi uma ke ushayela bayawubamba badlulisa umyalezo ukuthi ke bazobuya ngemumva komncwabo bezoqotha kwasane kulomndeni ke kuqothwe ngenhlamvu baba indodana yakhe nendodakazi yakhe okubuka ukuthi ke badutshulwe ebusuku ubelele ubaba nendodana babulawa endawonye ekhaya kwathi indodakazi yahlaselwa emzini wayo Umbuyiswa Ntshali obeneminyaka yama-71 ubudala indodana yakhe uSolazi Ntshali obeneminyaka yama-39 ubudala badutshulwa belele endlini eyodwa basonela khona lapho ubaba omncane belele khona la eduze kombhede umfowethu uSoli lapha ngenzansi nombhede kanti ngemumva kokuqothwa kwalaba bobabili abasolwa babe sebedlulela kwandodakazi kaNtshali njengoba kulimele ubaba omncane nomfowethu nodade lo sakhuluma ngefoni kuze kube manje ifoni yababa omncane sakhona ukuthi sikhulume naye noma singeke phela sithi esikhuluma nabo sesiyakholwa kuyiqiniso kodwa nje uyakubeka ukuthi hayi bengingafuna ubaba omncane wakho labo bekade ngifuna umfana omncane wasekhaya ukudutshulwa kalaba bobathathu kulandela okunye okwamalungu omndeni amahlanu ngingaphosisi abantu esebelimele la ekhaya baningi kakhulu cishe bangaphezulu kwa8 ngoba ngesibamshi ngizobala 2 phezulu ekhaya ngibale 3 le kasisi ngibuye ngizobala 3 la ekhaya lesehlo sishiye uvalo kulomndeni isigameko sisishiye sidangele kakhulu kangangokuthi asazi nokuthi fanele sithini kubani ngoba kukhona nokusaba ukuthi uzothi yakhuluma kumuntu kanti mhlambe uzokusenga ukuthiza kodwa nje sishiye sinokusaba sishiye nje umndeni kunzima kakhulu ngoba abagcinanga ngokuthi bashaya ubaba omncane la lo baphinde bawela bayangaphesheya komfula ngale bafike bashaya udade usisi wami ngempela engimlamayo lo mndeni awugculisekile ngokusebenza kwamaphoyisa seloscope ayafika amaphoyisa
aseroscope uthola ukuthi awabuyi back ukuthi kuhamba kanjani, ayamthola umuntu noma wamtholi. Yeah, kwesinye isikhathi kuze kugcine nje kushabalale nje kanjalo. Ikhansela lithi isihlavi sesandile lesemphakathini ukufa kwabantu sebefisa kwempukane. Ugcina udideka ukuthi ke kambe kungenzeka kanjani ikhambi lokulapha lokufa kwabantu ngaka. Abantu sebephila kanzima kule ndawo ngoba noma ekhona amaphoyisa kodwa agcina ukathenda nje ukuthi ke athenda umuntu ohambile ngaleso sikhathi. Ukulandelela ukuthi ke ugcina kuboshwe bani, ugcina kungaboshwa umuntu. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisengonyameni eMangweni. Umndeni wakamzamazeni emzimkhulu esigodini saseSidikideni uthi ke usola ukuthi ke uboniwe Mzamani oneminyaka engamashumi 30 oyisangoma namathaso akhe amabili bamenzile emfuleni umzimkhulu ngesikhathi ke ubokwenza iladi kulomfula. Ngokusho komndeni uthi laba bebejwayele ukuya kulomfula ukuyokwenza izinto zesintu. Iwona lo mfula umzimkhulu esesigodini saseSidikideni emzimkhulu okuthi ugobela kanye namathwasa akhe amabili bebezokwenza iladi kuwona base bevelelwa umshophu wokuminza. Ngokuchaza kukamakhelwane uthi laba bebejwayele ukuhambela lo mfula ukuzokwenza izinto zesintu. Inyoka yasemfuleni edle abantu bathi umndeni wakamzamani nasesifika sesithole ulwazi ukuthi nabantwana abaminzile abathathu. Nasifika sesibuza ukuthi kuye kwenzekani, bayathi bafika ugobela wabo wabona ukuthi inyoka yomfula inolaka, kodwa ke wabeka into zakhe lezi abaziphathayo zelado wafike wakhuluma nayo ko wayincenga yehla. Ithena yehla ke mase bangena emfuleni, kungena yena ke ugobela namathwasa akhe lawa awu2. Laba abantwana abafana ababini babekade bengaphandle bechaya into isigubhu. Wangena ke emfuleni ugobela. Uthena bephakathi emfuleni kwaukuthi uyabe emeza ukuthi hayibona wangathi siyemuka. Kunomfana wakajili ndimkhohle ukuthi ubayigama lakhe owazama ukubabamba lo ekade khama nabo. Kwabotholakala ukuthi bayatshona bayamila emfuleni. Uthena sasifika emfuleni safika esemkhiphile ugobela udabula amanzi inyoka semkhiphele ngaphandle kwako 7 isikhathi. Uthi ngemuva kokuthola komzimba baqhubekile nokucinga babili okungamathwasa. Saphinde sabuyela khona futhi ekseni ngabo 5 sayofuna sehlisa umfula ngoba base bengasekho la esibili labo kade betshone khona. Saqala ngodlamini sathola udlamini sithela sesikhambile futhi sehlika kakhulu setshone ezantsi sokuthe nje futhi kune distance enkulu. Saphinde sathola lo oyintombazana babe sebengasalunganga bobabili. Ilunga lomndeni kaGobela kanye nomntwana wentombazana baminzile uthi laba bebejwayele ukuhambela lo mfula. No basuka la ekseni ngabo past 3 beyokwenza into yesiko laleka abahleli belenze lezangoma nje bethwasa nje bethwasa umshanami. So mabefika emfuleni bathi bafika kukhona umkhulu wabo baye bambiza kumkhulu emfuleni kodwa ayiwazi ukuhamba ukukhuluma naye udadewethu. Wabesinese khuluma naye wathi uzangena emfuleni akhuleke emfuleni. Ngathi hour lonke alikhuleke emfuleni mabechaza. Emva kwe-hour wabeswabuza ke lawa usisama wathakeze angene ngaphakathi azombhabhadisa. Mayingena usisama ethi uyangena usisama wabe yena udadewethu doswa into esikayazi bayamdosa yini. Uthe udadewethu mayibamba umshanami nodlamini bafa bangena sebengena bonke. Lo omnye wes4 ekhona wazama ukubadosa bavunywa lokwasikwathuna lo yi1 waphuma ngolanga lelo lisahlakalo. Labanye sesabathola ngakusasa umhla kumvula ekseni. Uthi ugobela kukhona kubonile emfuleni futhi ubejwayele yingakho eqale ngokukhuleka. Umkhulu lesilwane silapha emfuleni bayibahlukanisa phakathi omkhulu. Abasibiza ngokuthi isilwane bayibathu omkhulu. Yena wasibona lo mnu ohlele uthwasa lo oyisangoma. Usomlomo kaMasipala umzumkhulu bahambele lemndeni ukudlulisa amazwi enduduzo. Isimo ke lesi singajwayelekile ukuthi kulahleke imiphefumulo emithathu endaweni eyodwa. Ekuthusayo futhi ngoba indawo le obuma ukuzwa indawo abajwayele nokuba baye kuyona bayokwenza izinto zabo zesintu. Ingakho ke sithe umkhandlu wasemzimkhulu namhlanje ake sivakashe nje emakhaya wabo sikwazi ukuzoduduza imindeni. Lo mbiko
Beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzimkhulu esidikideni. Asithishelele etolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kubulawe ikhansela leANC eMandeni lihlehlile labasolwa ngokubulala abagqibe owesilisa kanti ihlukuke kuqothwa umndeni eMgungundlovu. Uhlalo wenhlangano yabebala elimhlophe National Albinism Society uPhumlani Mhlungu uthi nakuba bekujabulela ukulekelelwa uhulumeni kwimikhankaso yabo kodwa bayafisa ukuthi nabo bebe nesabelo mali sabo ukubhekana nezitselelo zabo. Ekhuluma ke nethemba lezindaba emcimbini obusemandeni nalapho bebeka khona ukuthi ke basebenze kanjani nonyakweni edlule uveze ukuthi ke zibonakala ziyangokwehlisa izigameko zokuhlaselwa kwabebala elimhlophe nobekwande kakhulu enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Abantu abanebala elimhlophe bathi nakuba bekujabulela ukulekelelwa uhulumeni kwimikhankaso yabo kanjalo nokuzithuthukisa ngamakhono kwizinhlangano zabo ezingenza inzuzo kodwa bayafisa ukuthi nabo babe nesabelo mali sabo ukubhekana nezitselelo zabo njengoba kuningi ababhekene nakho. Esifisayo futhi ukuthi nabanye abantu abangaphansi kahulumeni bekwazi ukuthi besixhase ngendlela okuyiyona yona ngoba kuyabiza ukuba umuntu onebala elimhlophe phecelezi ocream esibasebenzisayo kanjalo futhi negqoko esithwalayo yonke leyo nto imali kanti uhulumeni esandleni sakhe akakafinyeleli kulelo zinga kusekhona nje usocial development okuyena esisame ngaye kuyimanje. Indawo yasenyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ike yabasematheni ngesigameko zokubulawa kwabantu abanebala elimhlophe. Uhlalo wenhlangano iNational Albinism Society uPhumlani Mhlungu uthi zibonakala zehla lezi zigameko ngenxa yemikhankaso ababa nayo. Ikakhulukazi njengoba kubhekwe nakomhlaba uyalingana uthathe unyukele njalo nakuyo imandeni uphinde uthathe futhi unyukele nakwezinye indawo ezingakaveli obala ngoba phela besidume ngokuthi siyanyamalala kodwa manje sekuvelile ingakho sikunxusa umphakathi wethu ukuthi wazi ukuthi akunyamalalo and kuyasetshenzwa and bayalibeka isaka etafuleni abafowethu nodadewethu esisebenza nabo. Ingakho sikwazi ukwenza lama rehabilitations processes esiyeswenze kumphakathi siwenze nama programs ezikoleni siphinde sihlanganise futhi nabazali abangakwazi ukumukela lesi simo cishe lehle kakhulu izinga kodwa sifisela ukuthi namanye ama district kungagcini kulawa amabili kuphela kusabalale yonke indawo. Ingakho sisebenzisa nanohlelo lomabona kude ukuze sikwazi ukuthi iinformation eyenzakalayo itholakale ihambe ibe nesizotha futhi iqine emphakathini wethu. Kanjalo nohlalo wenhlangano yabakhubazekile imizamo wethu Disabled Organisation uMusa Sikhakhane uthi bayakuthokozela kakhulu kwesekwa uhulumeni kodwa bayafisa ukuthi nakumathuba omsebenzi babhekelelwe nabo bangavalelwa ngaphandle. Ebese ke mhlawumbe ngiphinde ke kuye ukuthi kuba khona okuhle bekuba khona okunye okulekhayo. Siyacela nje uhulumeni ukuthi akazami ukuthi kuvaleke igap ebonakala ivuleke kakhulu phakathi kwabantu abakhubazekile nabangakhubazekile especially uma kuziwa kumathuba ezemsebenzi. Abantu abakhubazekile siyabona ukuthi abaqasheki kahle bakhona abafundileyo kodwa bane-certificate babuye ema-college babuye kuma-university kodwa mase kufanele bethola amathuba emsebenzi abawatholi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubekuthi abantu maphumulo eMandeni. Ikhansela lakuwa-31 ezingolweni okuneseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal likhala ngabantu abasebenzisa igama lalo ukuqola abantu imali bebathembisa umsebenzi. Umelisi Tswalayo oyikhansela lakuwa-31 uthi njengoba kwakhiwa umgwaqo uP284 kunabantu abasebenzisa igama lakho ukuqola abantu imali kanti yena ke uyasiqhelelanisa nalokhu. Uzwakalisa ukukhathazeka ukhansela wakuwa-31 ezingolweni ngokuthi kunomuntu osebenzisa igama lakhe ukuqola abantu imali bathembisa umsebenzi. Uthi sebebaningi athola ukuthi bakhokhiswa imali eyizinkulungwane eziyishumi
ukuze bathole umsebenzi wokwakhiwa komgwaqo uP284 khona ezingolweni. Ukhansela uthi uyaziqhelanisa nalokho. Befonelwa abantu bethi kunento ebayizwayo ngabe ngingakwazi ukubasiza nami nabo kunemali ekhishwayo yokuthi kungene emgwaqweni uP284 nje obulungiswa ekhishwayo abantu bezosebenza kwazi ukuthi agwaza hayi ngase ngithi hayi angilazi leyo nto into enjalo angiyazi baze baba baningi impela abantu ngase ngibona cha ake ngiyilandele lento uma ngiyilandela ngiyathola ukuthi kunomuntu wesimame owumama okukhona la ewadini okuyena wenza lo mkhuba. Uxwayisa umphakathi ukuthi ungaweli kulolu gibe. Ngifisa ukusho ke emphakathini wonke ukuthi cha lokho angikwazi angihlangene nakho kungamampunga ayikho into ethi umuntu bezongena emgwaqweni fanele akhiphe imali. La emgwaqweni nje bongabe ungenile usuke uyozamela abantu abakho ayikho into ethi khipha imali. Siyawuxwayisa kumphakathi ngalezi zinto South Africa yonke nje khona la kuphela. Uma abantu kunento ethile yenzeka la intuthuko endaweni bathola amaqola athola indlela yokwenza imali. Musana ukukhipha izimali bakithi ngabuzanga. Nami ngize ngasho ngathi ngicela ukuthi okukhuluma leyo nto afonele mina straight. Uthi likhona uphenyo oluqhubekayo ukuthola ukuthi ubani odicilela igama lakhe phansi. Omunye ke uthe ukhishwa 6000 upfront bese u4000 uzokhipha ngomkholo wakho oqala shuthi imali siyonke u10000 ngolosihlanu lodluleke ngitholile ukuthi abantu abawu4 bakwazile ukukhipha le mali o6000 nabo labantu ngiyacela ngoba ngibe sathi ngiyabatrace abafuna ukuphumela obala ngiyacela bakhulume nami akho umuntu oboshwayo akho cala ukuze ngithole lo muntu ngoba ngifuna evidence ephelele ukuthi ngithole lo muntu ongcolisa igama lami ngicela abaxwaye abantu ayikho into enjalo ayikazi zibe khona akekho umuntu okufanele akhiphe imali ukuze athole umsebenzi. Uthi alikho icala salivulile emaphoyiseni ngoba akakabi nabo ubufakazi obugcwele nalabo bayizisuli bayesaba ukuphumela obala. Njengamanje alikho icala engilivulile emaphoyiseni ngesimo sokuthi angabe nayi evidence ngoba nabo laba naloko wasemphelele ngisazomvakashela ngoba ukhona ukuthi uzongisiza ngisekhona ngisazoya khona ngomvakashela mhlambe ke from there sengingakwazi ukuya police station ngoba sekhona umuntu ozobe eyewitness ukuthi ngempela yena kwenzeka kuyena lokho. Lumbiko beniwethule lo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisezingolweni. Umeya uMasipala Alfred Duma uzamasibisi uthi ke kuyisibophezelo sakho ukuba ke enze isimo somphakathi sibe ngcono kunalokho ebesiyikho. Lokhu kusho ngenkathi ethula indlu eyakheleke umndeni wakaMthembu enkunzi ngaphansi kwalo masipala. Lo mndeni wahlonzwa ngesikhathi kwedlule amalungu amabili emhlabeni nokuyilapho ke babedinga khona ukulekelelwa ngokufihla kwamalungu omndeni. Umeya waMasipala Alfred Duma uzamasibisi uthi wafica isimo esingesihle kakhulu kwikhaya lakaMthembu okuyisona sizathu esenze ukuba umkhandlu usheshe usondele. Ukuthi namhlanje silamndeni nokaMthembu esawuthola ke ngezimo ezazinzima nokho kwadlula amalungu omndeni la amabili awayidinga ukufihlwa ngesikhathi esisodwa. Ngabe sengithintwa ke umfowethu uza kwethu ukhansela uNgcobo owathi khansela wase wa 24 ngafika ke ngafica isimo esasingagwinyisa imathe kakhulu ngoba izindle ezazikhona ilezi nje ozibonayo ikhona ke structure la indlu ababeqala ukuyakha kwabonakala ke ukuthi mase ngifika ngabona angidlulisa umsebenzi okungcwaba bese kuba khona engizokwenza ukulekelela labantu kahle kuumsebenzi wethu thina njengamakhansela kakhulukazi mina njengomeya womkhandlu engikuthunywe nje iqembu lenkatha la ukuzoqinisekisa ukuthi la ngifica isimo silukhuni kakhulu khona ngishiya singconywana. Uqhube ngokuthi kuyathokozisa ukwazi ukuthi noma iziphepho zifika lo mndeni uzobunayo indawo yokukhosela. Angisho ukuthi kuyangithokozisa kakhulu ukuthi isimo salomndeni noma singashintshile ngoba sizoshintsha ukuthi kube nomuntu osebenzayo. Kodwa okwamanje kukhona ixathu elingconywana engilibonayo ngoba noma ngingafika iphepho sebenayo indle ephephile abangakwazi ukungena kiyo
bakwazi ukuphepha kunalesi yasimo umuntu akasifice siyiso. Kuyamjabulisa ke kakhulu umuntu ukubona kukhona into enhle akayenzile emphakathini akawusebenzelayo. Kanti ilunga lomndeni lithi isimo senhlalo saleli khaya besingesihle kakhulu kanti liphinde ladlulisela nokubonga kuMasipala Alfred Duma. Imvula lezi ezinile zilwisile lonke ikhaya. Kwangokuthi ke uhlulekile umama ukuthi alivusi ikhaya ngoba bebephila ngemali yani impesheni kuphela. Kwase kwenzeka ke kwashona umalume obhuti bala ikhaya bawu2. Sase simemeza ikhansela lethu bamngcobo sesithintela baba wethu umeya weza wazobona la ikhaya. Mayefika kubamngcobo ubaba umeya wasingcwabela abantu amalungu omndeni la ikhaya emabili ayeshonile. Wasesitshela ke ukuthi umphakathi somndeni wala ikhaya uzobuya ezoqedela lendlu ngoba wayefica isaqalile. Njengoba esebuyile ke wayiqedela indlu. Siyabonga kakhulu kubaba wethu umeya ubaba uSibisi. Mkhulu umehluka kawenzile la ekhaya. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi kihloko nobekuyizona ebehamba phambili esukwini namhlanje. Kubulawe ikhansela le-ANC eMandeni lihlehlile labasolwa ngokubulala abagqibe owesilisa kanti lihlukuke kuqothwa umndeni eMgungundlovu. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.63 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 23.28 emaqhathaniswa nopondo libo 19.38 emaqhathaniswa ne-euro igolide lona $2,858.65 ounce olungahluzwe wona $76.20 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umdlalo wasemumva weqembu lebhola lombhoxo iHollywood Bet Sharks namabhokobhoko uaphelele Fassi uthi kuyamgqugquzela ukudlulela ezigabeni ezihlukene zokululama. uFassi ke ulimale ekuqaleni ngesikhathi ke iSharks ibhekene neDHL Stormers emidlalweni weUnited Rugby Championship ngoZibandlela. Kwenzeka lokhu nje ubesengumdlali omqoka kuleli qembu lika John Plumtree futhi ke beseziphendlele nendawo kwelesizwe lamabhokobhoko ngenxa yokuzimisela kusukela ngasekuqaleni konyaka odlule. Nakubo kusazothatha isikhathi ukuthi ke abalandeli beSharks bambone enkundleni uqhubekile ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuna namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile